Kunephupho, alikho iphupho zingabikho igebengu eyizofuna ukuqeda ngephupho lakho. Mawunento ofuna ukuye, ngizomemezela kuthi kuyo yonke into oyenzayo ungagivaphi, le nto ayikho ngawe, yigebengu zani. Ukukuphilisa namhlanje uphume ebantwini. Thixo ndigcobele wena ubhitha ngoku. You are angry, uzonda abantu. Labo bantu abafuni wena. Ba noma bekungahamba abantu bezohlangana nalabantu. Ngoba lezi zigebengu azizona azisukanga nawe Jerusalem. But mawuya ikephi lesiya khona? Mawusuka eJerusalem uya eJeriko awukwazi ukungahlangani nani nezigebengu, akuzona ezakho, bonke abahamba le ndlela. Unokuphilisa ukhonze peace. Ufuna ukuphila impilo nepeace. Awonanga nto xa kule ndlela khona izigebengu ezifika ezingoba ubusho kwakho zifuna ungahambi kwakho uphakame uthi uyavuka uhambe. You understand? Khona abakulameko yakho financial, yabona meko kade kuyona uhambe kabili uthi Fostot, ngiyakuthanda wena, inhlanhla yakho uthi owehlanga, at least ukhona uma uhamba kabili. Wathi kwabesibaba akufikele nasegeyithini, but into emsizileyo, mpostoli, ngicela ungithathe ngoba uyayibeka, uyayibona imeko yakhe. But the great thing ukuthi kunomuntu ambizayo. Lesi sigebengu azinanto akwenza nalo muntu. Ndifuna ibambile noma bekungasuka bani. Xa usuka eJericho, I mean eJerusalem, uyaphi Bhakaniya, zizigebengu azithandazele. Hayi, abahamba le ndlela zibaningi, abasindayo ngabathi asifuna ukuthatha uhambo, kodwa mabethi sifuna ukuya eJeriko zibalindile izigebengu zohamba. Akulazi iphupho lakho, andazi intoni ebilayo ngaphakathi, andazi intoni oyifunela ikusasa lakho nabantwana bakho, kodwa ndithi mamela, ungajivaphi, ungadidwa izigebengu, khululeka. Bonke abanephupho elinjenganawe, yonke indlela idlula la, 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 yonke indlela. Bonke abanento abafuna ukuyenza izigebengu zikhona. Zenze njani? Bongafuna ukuhlutshulwa ke mama, hlala phansi ungenzi kwanto ngoba kule hambo khona iy'gebengu. Bhakaniya uphinde lo verse khona into engingayivanga, ngiyayiva leyokuhlubula mama Bhakaniya, ngiyayiva ibuhlungu nayo, kodwa nansi inhloso yesigebengu. Yiza Bhakaniya.